Ngikubingelele sizwe sakithi, ngibingelele kuzo zonke iy'nkalo kuphi nakuphi la okuhamba kufinyelele lo mbukiso. Mawuthi-ke usanda kusijoyina kulona-ke leli khasi, ngicela nje ucofoze i-like button uphinde-ke futhi ucofoze usubscribe. Lokho kokubili akudli imali, akudli ngisho isenti. Bafethu kune-video etrendayo ey'nkundleni zokuxhumana, iyatrenda nje kakhulu ko-Facebook, ko-TikTok, njalo njalo nako-WhatsApp, isize yafika nako-WhatsApp. Ividiyo-ke le bafethu engicabanga ukuthi-ke isinokuphuma esandleni, ividiyo yamaciko kaMaskandi okumbeje noSwidi. uSwidi-ke ucabashe, then uMbeje igama lakhe uXolisane Mbeje. Bafethu le video sekunokuphuma kancane esandleni. Iy'nsizwa-ke siyibonile ukuqala kwazo ziqale ngokungcweka nje ukungcofana kwamazwi. Engicabanga ukuthi-ke ukungcweka kwazo kuyabasebenzela, amagama abo kuwabeka kwi-spotlight. Kodwa-ke manje ngibona seliganga omunye umhlathi, iy'nsizwa sesiy'bona seyigcina seyibulalana ngesibhaxu. So ingane zakwethu le video le ngizoyidlala njengamanje la uMbeje ahubha khona uSwidi ngenduku, not ukuthi uyamhubha amfice ayithele enyameni. Kwividiyo yaphambilini sike sayibona futhi-ke le iy'nsizwa zisusa isidumo la esabona khona-ke uSwidi ungathi uyena o-attack-a uMbeje. Even nakule video engizokudlalela yona, uSwidi uyambona ukuthi uwumuntu okuyena oya kuMbeje. Luckily uMbeje ambone, then uMbeje bese ethatha induku, angazi noma ubeyiphethe noma mhlambe uyithatha komunye asuke enabo lapho, kodwa simbona uMbeje sekuyena osehubha uSwidi, nangu uSwidi esebaleka esebhekele. So bafethu-ke ngingandi ngomlomo, nansi le video le. Haybo, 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 Mampen, wasa siya, pupunta ba? Haybo, Mampen! Ha! Haybo! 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 Ayike bafethu ngicabanga ukuthi-ke niyibonele ividiyo sekunokuphuma esandleni, asazi noma i-content noma sekwenzeka ngempela, but mina ngendlela engibona ngayo ngisakubona kuyi-content, since bazi sebeqonda ukuthi ukungcofana nokulwa ikhona mhlambe okwenza umculo wabo uthengwe, noma ikhona okwenza ukuthi baqashwe emcimbini. Vele kumele nabo bathi ukuqinisa isandla, ngoba simbona uMbeje ukuthi induku impela uyibeka nje emzimbeni kuSwidi. Mhlambe isivumelwano sabo asazi, kodwa mina ngendlela engibona ngayo nakuba uMbeje simbona eyithela induku kuSwidi, but mina ngisacabanga ukuthi kuyi-content. uSwidi uthathe nje i-risk ngomzimba wakhe ngenhloso yokuthi igama labo futhi liphinde lithi ukunyuka ebethi ukutrenda. Kodwa-ke ungangibhalela kwi-comment section ungitshela ukuthi wena ubona kanjani, ngabe ubona ku-side content noma ubona sekuyinto esi-serious ngempela yokuthi-ke manje isifike kuleli zinga lokuthi sekuyaliwa, sekuyashawana manje la ibonana khona zithelana ngenduku. Bafethu asihlangabezane kwividiyo elandelayo. Ungakhohlwa ukulike ividiyo uphinde usubscribe le channel bafethu, lokho akudli ngisho isenti. Asihlangabezane ngokuzayo.